Ezamba phambili indaba namuhla iqembu le-I-F limashele Emhlathuze. I-Ifp Abasemakhaya basasilele emuva kwintuthuko kanti bazonika isaphulela abantshontsha ugesi kwaDukuza. Nazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Iqembu le-Economic Freedom Fighters I-F esifundeni ikhingcetshwa inyakatho lakamthaniya lela hola ke mashe besuka eZCBF libangise ngqo endlini ke zomkhandle kamasipala Emhlathuze namuhla nokuyilapho belihambise khona uhlu lwezikhalazo zomphakathi eyihlanganisa intela abathi imba eqolo inkinga kagesi amanzi kanye ke nemigwaqo. Le mashe bihanjelwe ngobuholo kophezulu esifundazweni kanye nobukazwelonke. Imashi yeqembu le-I-F yokukhalazela ukungaletha kwezidingo zomphakathi ebisuka eZCBF ilibangise kamasipala Emhlathuze ibihanjelwe ke izikhumbi zabalandeli baleli iqembu beholwa ubuholi besifundazwe nobukazwelonke. Le mashi ke ibizungeza idolobha lase-Richards Bay yazeke yayophelela ngaphandle kwesakhiwo sakamasipala nokuyilapho konobhala jikelele kazwelonke Imashele ebese ekhuluma nabalandeli baleli iqembu kanjalo ke nesisebenzi zomasipala. Ekhuluma nabezindaba ke uDlamini uthi inhloso yabo enkulu ukuthi balwisane nenkohlakalo enukaphuku lo masipala njengoba kethe izidingo zomphakathi ayihlinzekwa ngendlela kunalokho ke kuphuma amathenda ahlomisa abasebenzi bakhona ngaphakathi kanye nobhululu babo. How do you even get a tender ukuthi uyothenga ubisi? What is difficult about an employee wamasipala ukuthi awelele garage hamba uthenga ubisi? La kulo masipala ukuthenga ubisi ne toilet paper kufanele kube khona umuntu onetender noma uyanikeza omunye. So there are 3 layers of people stealing. Uthola ukuthi toilet paper that's supposed to be costing 5 rand a roll or 1 rand a roll now say 200 rand because there are all those things. Kuzokhumbuleka ukuthi ke akusezitsuku zatshwala kusingathe ukhetho lohulumeni basekhaya oluzokuba mhlalulunye kulwezi. Udlamini ke uthi ke njengeqembu le-I-F bazimisele ukuthi babuse kulo masipala yonke ke inkohlakalo eqhubeka ngaphakathi izophela ifane nomlando. We're going to expropriate land here in this municipality. The land only is reserved for white people and Indians in this municipality. Our black people, they don't have access. We're going to expropriate that land and give it to our people to establish their own businesses, to build industries that can create jobs. This is one of the strategic municipalities in the entire country. All our raw materials, they exit through this municipality. So we need this municipality so that we can reorganize the economy of this country. And it's going to start in this municipality here. Njengenjalo ke uma kunemashi ezikhalazo laba basuke bemasha kuyakulindeleke ukuthi babe nohlo olubhalwe phansi okuyilona basuke bezodlulisela kulabo babemashelayo kodwa ke okwe-I-F kuhluke kakhulu njengoba bethathe isinqumo sokuthi izikhalazo zabo badlulise ngomlomo. Lo okhulumela umasipala Emhlathuze umduduzi Nqalane uthi ke izikhalazo zamalungu e-I-F bezimasha basithatha ke njengezingekho njengoba ke ethi akukho okubhalwe phansi futhi azinabufakazi. Azikho ikhalazo abayishile esemthethweni so sithatha ngokuthi bebezoyikhombisela nje ukuthi bayidlanzana kangakanani la kumasipala waseMhlathuze mhlambe noma la baqhamuka khona endaweni ezihlukene wasibone nezimoto eziqhamuka endaweni ezikude so akukho abakushilo okuyikhalaza akukho futhi abakwethulile kuyiphathimandla sikamasipala umunicipal manager bekhona la elindele ukuthi mawukuthi khona ikhalaza azoyithatha zangafika kepha kwawukuthi bagcina ngokumemeza lapha ngombhobho la bebememeza khona. Lezi ke izindaba zo-1KZNTV mina ngingusamkeliswe Nqulunga beka ngise-Richards Bay. Umengameli weqembu le-Ifp uvele Nkosini Hlabisa uthi sokuyisikhathi manje sokubeka ezingeni lamadolobha amakhulu indawo zasemakhaya ngenhloso kwethula kumthalo namadolobha amakhulu kwazise ke indawo zasemakhaya isasilele ke emuva ngentuthuko nangamathuba omsebenzi. Ungotsha usho kanjena ke Greyville eThekwini ngesikhathi ethula ngokusemthethweni usomqulu wezethembiso zaleli qembu kubantu bakuleli njengoba kubheke okhethweni. Zingamashumi amathathu nje vo izinsuku esezisele ngaphambi kokuba elakuleli libambe ukhetho lohulumeni basekhaya kanti nomkhankaso ukuqhudelana kwamaqembu ezepolitiki uya ngokuqina. Iqembu I-Ifp lithule ngomsemthethweni uhla lwezethembiso zalo nelithemba ukuthi lizobalekelela kakhulu unxenxa abavoti njoba zibheke okhethweni. Ethula loluhlu umholi we-Ifp uvele Nkosini Hlabisa udalo lokuthi amehlo abo azobethe njo ephuculeni umnotho wasekhaya. The I-Ifp will prioritize localization, industrialization and beneficiation as key tools of creating jobs and enhancing skills and the expertise of young people to respond directly to the needs of their respective local economies.
We believe in creating jobs where people are to ease the pressure on cities that are bursting at the seams because of the poor governance and local service delivery on one hand and the revolving door of the rural-urban migration phenomenon on the other. Amalunga leli qembu adela amakhaza athamela lo mcimbi okwethulwa kwaloluhlu olungamaphuzu ali-10. Phakathi kwezinto ezithenjiswa inkatha, ukuhola ngobuqotho, iqede indlala, idala amathuba omsebenzi, iphinde ihlinzeke ngamanzi ahlanzekile kanye nokunye. Okuqaphelekile ngaloluhlu ukuthi iningi lezithembiso sesijwayelekile emadlebeni omphakathi. Leli qembu liphinde lathi lizophoqa bonke abagaqela izikhundla ngaphansi kwalo uba basayinde isivumelwano sokuziphatha nobuqotho, liphinde liqinise ubudlelwano nabaholi bendabuko ababukeka bevalelwe ngaphandle. It is a common cause that with South Africa being a wall-to-wall, ward-based municipality country, there are bound to be overlaps with traditional communities and leaders. This is an opportunity and strength wherein the interface of these two constitutional institutions of governance must work together towards the betterment of our people. Babalelwa ku-2,570 abagaqela izikhundla ngaphansi kwenkatha okhetheni lwalonyaka komasipala abangu-109 sebebonke. Lo mcimbi ubuthanyelwe izikhulu zenkatha kubalwa phakathi nomsunguli walo leli qembu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Nozwakalisa ukuphoxeka ngesenzo sikamangameli wezwe owethula inkulumo ebhekise esizweni ngesikhathi esifanayo nomcimbi we-I-Ifp. This coincidence has distressed me immensely, and I dare not blame the president for that. But whoever makes arrangements for him, whoever advised the president, I think has let us down by putting us in this dilemma where we're launching our manifesto and our president is addressing the nation and we're part of that nation and we're not anywhere there. Ezindabeni 1KZNTV kubikuthabani maphumulo eThekwini. Imeya kamasipala kaDukuza enyakatho nelamthani uDoli Governor usenxuse bonke laba bantshontsha noma bazixhumela ugesi ngokungekho emthethweni ukuba ke bezozibika emahhovisini omkhandlu ukuze ke babakhokhise isaphulelo qede babafakela ugesi osemthethweni. UGovernor usho kanjena ke engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba emahhovisini alo masipala kulandela ikhaleke ezavela kwamanye amalungu omphakathi ekhala ngokumbeqolo kagesi ngaphansi kwalo masipala. Bazongenela umnyango nomnyanga abahlali bakwaDukuza uma behluleka ukuza ngaphambili ukuzoziveza ukuthi basebenzisa ugesi ngendlela engekho emthethweni. Lokho emva kokuthi umasipala uqalise uhlelo oluzothatha izinsuku ezingama-29 lokunikeza abantu ushwele ukokotela ugesi bese befakelwa ugesi osemthethweni ngesaphulelo. Ongumeya kulo masipala uDoli Governor uthi phambilini balwenzile uhlelo likashwele olufana nalolu lwabasebenzela ngenxa yokuthi uma bethula bengomasipala bengenza iminyakazo ngokuntshontsha kagesi bagcina belahlekelwa izizumbulu zemali okumele ngabe bayisebenzisela ukuyisa intuthuko emphakathini. We had this amnesty previously. We did in 2018-2019. It did work very well. When it came to the amnesty, we gave them amnesty period and it was 12 months. Ugovernor uqhuba ngokuthi ubakhathaza kakhulu ukuthi bazikhiphile izimemezelo omphakathini ngaloshwele kodwa akhona oyedwa umuntu osekeweza ngaphambili uzoziveza. Umeya bese yaphinde veza ukuthi onyakeni wezimali u2020 kuya ku2021 obuphela ngoJuni balahlekelwe imali elinganisela ku167 million amarandi ngenxa yokuntshontshwa kagesi. In the 2020-2021 financial year at end of June, we lost 167 million. 167 million, fellow colleagues. It's a lot of money to give service delivery for people. We're throwing good money over bad practice. That's what we're doing. We're taking money is what we receive and we're throwing it where people are not paying. So that's a bad practice. Kanti lo masipala uthi bazohluleka ukuziveza babe sebenqanyulela ugesi baphinde bakhokhiswe inhlawulo ka8,000 amarandi. We will go and connect them at their homes. We will reinstate the electricity. If they do sign documents to say
they undertake to disclose that they have been tampering or they had illegal connections done or whoever connected for them. Ngoteboko Sibisi, wezindaba ze-1KZNTV, ngibika ngikwaDukuza. Uthisha wesikole samabanga aphezulu oHlange eThekwini uphindile Ngwenya uthulisela ukukhulu kakhulu igebe phakathi kwezikole zasemalokishini njengoba abafundi bazo bengawatholi ngokwanele amathuba okubacija ukuze babe sezingeni elifanayo nabakulezwe ezabadla izambane likaMpondo. Umntimando usho kanjena ngesikhathi inkampani yakwaVodacom ihambele lesi sikole ukuzohlomisa abafundi bebanga likamatikuletsheni ngamathuba angabalekelela kanye nokubafundisa nje ngokuziphatha. Inkampani yakwa-Vodacom ihlale phansi nabafundi bamantombazane abenza ibanga likamatikuletsheni esikoleni oHlange eNanda ngenhloso yokubahlomisa ngamathuba abangawathola emkhakheni wezobuchwepheshe kwaziseke lo mkhakha usenamathuba amaningi kepha-ke anganakiwe. Uthisha wabafundi-ke kulesi sikole uphindile Ngwenya uthi-ke iningi lezikole ezisemalokishini zisasilela emumva nokwenza-ke abafundi bangakwazi ukuthola amathuba angcono. Inkinga abafundi bethu abanazo ukuthi njengoba sesihlala eNanda ama-classes awekho maningi esikoleni sethu, so uyathola ukuthi iclass ligcine seli overpopulated akusabi ilento yokuthi okay uthisha oyedwa mina afundisa izingane ezingaka, so abafundi bethu bathole kanzima nalokho nama resources nje okufunda akukho lula kubona. Yabona njengoba iVodacom izokhuluma izinto ze-IT ingane zethu aziyazi lo yonto, abekho exposed kakhulu entweni ze-IT or izinto ze-technology nje, so ukufika kwaVodacom kubenzile ukuthi ukuthi okay yakhona amanye ama-careers esingawenza nezinto ze-technology phakathi. Abafundi bebanga leshumi kuleli kulindele ukuba baqala ukubhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka maphakathi nenyanga uMfumfu nabazozibhala-ke ngaphansi kwezimo ezibucayi kwaziseke kuningi okuphazamise ukufunda nokufundisa ezikoleni eziningana kulesi sifundazwe kulonyaka. Nokho-ke abafundi bathi-ke sebekubheke ngabomvu ukuqalisa izivivinyo zabo. Siba ne-pressure esibhekana nayo ukuthi thina kumele sihambe phambili kunabantu besilisa, kumele senze ukuyini nokunye ukuze sifinyelele la sifuna ukufinyelela khona. Kuningi ngikufundile, ngifunde njengokuthi kumele uyiphathe kanjani njengomuntu wesifazane nanokuthi amathuba amaningi abantu besifazane abawatholi, kumele uyisebenze ngokuzikhandla, lonke ithuba olitholayo kumele ukuthi uyimisele kulona. Sibona sine-opportunity because ziningi izinto esingangeni kuzona ezigcwele mesiphuma esikoleni sihlala nama-degree sihlala nawo ekhaya, kodwa i-coding imalana ne-IT ne-technology futhi kusinika ama-job opportunities amaningi. uVodacom ungezinye zeyinkampani eyisemkhankasweni ofukula intsha ikakhulukazi yabesifazane ngokuyigqugquzela uphinde uyiqeqeshe ngemkhakha okumele uyilandele ukugwema-ke ukwanda kwesibalo sabantu abangasebenzi kuleli. Kubalulekile nabo ukuthi athi umuntu makayoqala e-tertiary kungabi nzima ukuthi anga-understand nokuthi i-enter button uyipressa kuphi. Sicela bona ukuthi basiprotectele lezi zinto esiyiletha kumphakathi ngoba phela kubanzima ukuthi njengoba ngisho ukuthi siyaletha ama-tablets but kusasa masofika uzobuza ngalo ma-tablets ngithi sizoqala i-coding today, ama-tablets awasekho mawuzwa antshontshiwe. So asisebenzisane nomphakathi ukugoma lokho kokuntshontshwa kwezinto ezidonate-wayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. UThabani Dlamini waselokishini laseNtuzume eThekwini uthi akazibonina kancane nje bambi iqhaza okhethweni lohulumeni basekhaya lakulonyaka njengoba ukubamba kwakhe iqhaza eminyakeni edlule ethi akuzange kumsize nakanci. uDlamini usho kanjena-ke ekhuluma nethimba lezindaba njengoba ziya ngomtsha wenduni insuku zokuba-ke kubanjwe ukhetho kuleli ekuqaleni kwenyanga uLwezi. Njengoba amaqembu ezepolitiki evivela ukhetho lohulumeni basekhaya okulindeleke libanjwe kuleli ngasekuqaleni kukaLwezi, iningi lentsha yakuleli yaziqhelelanisa nokubamba iqhaza okhethweni lwakulonyaka. Omunye wabashaya phansi ngonyawo ukuthi kangeke abambe iqhaza uThabani Dlamini waselokishini eNtuzume eThekwini njengoba-ke ethi ngokwakhe ngalokho-ke ushintsha libonele kusukela aqala ukuvota njengoba-ke intuthuko kanye namathuba angcono kukhetha iphela emasini. I did the teaching lapha. Unfortunately, bengikhokha cash because uNSFAS bengawutholi, yabo. So kwayilokho nje mfethu ngeke ngizwe nje kuthiwa kunemfundo yamahhala, but mhlambe kwabanye thina sitholi apply every year still kodwa kufana, yabo. Ngifundise for about 5 years. Ngifundise ingane. Uyazi inhliziyo ubhlungu kanjani ukubona ingane isifunda ugrade 12.
okusho lengane sikuficile already because wena awunalutho esandleni oyiphethe yabo lonto. Ukhetho lwanonyaka lukhungethwe yizinkinga njengoba ke lizobanjwa ngesikhathi esibi sokuhlasela kwegciwane icorona kanye ke nemiqathango yokuyivikela efanele nokuba nesikala esibaliwe sabantu abadingeka endaweni nokunye. Kuningi ke ukungenami osekuzwakalise abantu bakuleli njengoba ke bethu uhulumeni obusayo oholwa i-ANC kawenzanga kahle futhi ke sebekhathele ukuthenjisa izithembiso ezingafezekiswa. Ukuthi ngikhomba uhulumeni nanga serious what for? Because I can put a segue file empilweni yami except ukuthi government wami, that's all. What am I voting for? Because I mean personally I've been voting all over the years and okay because ukuvota ngivoteli for ushintsho for like mina personally. Yeah, well, because obviously wonke umuntu society, so obviously ngingavota, me voting sekusiza omunye umuntu indirectly. Well, I have been voting kodwa nje but kulonyaka I have so many questions to myself. Well, some answered, some not. Yize kunjalo umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaseMpumalanga uKhanya Vilakazi uxwayisa ke ngobungozi bokuduba ukuvota kubantu bakuleli njengoba ke ethi kubalekile ukubamba iqhaza okhethweni njengoba ke ivoti nevoti lingadlala indima enkulu ukushintsha isimo sakuleli. 2019 kade bengaprocess kade 26 million abantu kade be-registered ukuvota kodwa kuvota abantu abawo 17 million, so it's about 9 million difference. Uyabona 9 million kuningi ukade ungakushintsha in terms of ukuthi obani abathola ihlale eningi eParliament. So uma wena uhlala ekhaya ungavoti azi ukuthi ivoice yakho ngezizwakala. Ngisho noma uthiwa uyathanda iqembu elibusayo kulowo mkhandlu noma uthanda ukuvota kwakho usukhuluma usukhipha izwi lakho. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuTom khona Mvubu eThekwini. Owesifazane wasempangeni enyakatho nelikaMthaniya uLithansela ungomunye wabahlonishwe ngetifiketi emva kokuphothula uqeqesho emkhakhweni wezokwakha obuxhaswe inkampani yakaloliwe. uMangethe uthi ujabule kakhulu kuba ngokuthola ke lolu uqeqesho ngoba kuzomsiza kakhulu ukuba kakhulu kulomkhakha okukhonya kuwona abesilisa. Usho kanjena ke ngxoxweni ekhethekele neziko lezindaba emcimbini obubanjelwe empangeni wokwedlulisela kwetifiketi kulabo abebekade beqeqeshwa. Abantu besifazana basemkhakheni wezokwakha bebeyingcosana ngaphambilini kodwa kuya ngokuphela lokho njengoba sebekhona bangenile kulomkhakha. Owesifazane wasempangeni okulomkhakha nobe ingxenye yabantu abayi-18 abebeqeqeshwa ngaphansi kohlelo lwenkampani yakololiwe iTransnet empangeni uthi lokhu kuzomsiza kakhulu ekuzithuthukiseni kulomkhakha wokwakha. Bekulithuba I think wonke umuntu olijabulelile kakhulu to be part of the program. The skills, the training that we have received, ama stakeholders, abantu besilethelwa bona nje generally ababekwazi sikhuthaza ngemisebenzi yethu nangendlela ezingcono esingazenza ngayo, esingazenza amabhizinisi wethu akwazi ukuphumelela. Bekulithuba I think wonke umuntu if besikwazi bekuvulelekile wonke umuntu, especially women, because there's opportunities awavulelekanga kakhulu wonke umuntu. Lolu hlelo kulindele ukuthi lisize kakhulu kulezi inkampani ezisencane kodwa esikhombisa ukuthuthuka ngesivinini. Lo vele kwinhlangano okuyiyona beyiqeqesha laba abayi-18 we-NCI uthi kuyajabulisa ukusebenzisana nenkampani yakwaloliwe ukuthuthukisa osomabhizinisi kakhulukazi nembokodo ebibonakala ingcosana kulomkhakha wokwakha. Abaningi abesifazane iningi bekwabesifazane futhi ne-youth ngoba ibona abantu abekade besalele emuva kule industry yelokhuzane yezokwakha. So ke siyajabula ukuthi sikwazile ukucontribute ukuba nomnikelo omkhulu ekukhuliseni amakhono abesifazane ngoba ngokwazi ukuthi ungene embonini njengale neskill sakho siyakhula. Inkampani yakwaloliwe iTransnet empangeni ithi izibophezele ekusizeni osomabhizinisi abakulomkhakha. Kanti inkampani iphinde yacacisa ngezindlela okumele bazilandele abantu uma befuna ukuba ingxenye yalolu hlelo. Le program sathatha igroup ye contractors sizobafundisa industry ye construction.
so sibaqale ngo-2018 August. So namhlanje imini yokugqibela bonke bagqibile, so senza i-graduation. I-gender is 50-50 and i-youth about 40% yabo is under 35. So into esifuna ukubona bayenza xa uqhutyeka ngoba bangayeki ngoba bephumile apha and basebenzisane. What we are hoping to do as the hub is to formulate other partnerships with, other agencies within the national, government, so that we are able to continue offering these services to SMMEs in Richards Bay and in and around Mpangeni. Ezindabeni 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMpangeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli biza u14.97 kuyidola laseMelika bengu20.18 kupondo waseBrithani libe ngo17.33 uma liqhathaniswa neeuro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ime $1,753.69 ounce, kuthi intengo kaoyela ongahluziwe yona ime ku$78.31 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu le-TS Galaxy salimemezela uSid Ramovich waseJalimane njengomqeqeshi omusha waleli qembu emva kokukhonjwa ngendlela kobe ngumqeqeshi owendagama ngasekuqaleni kwaleli sonto. Lo mqeqeshi usayinde inkontileka eminyaka emithathu naleli qembu leGalaxy, kanti kulindele ukuba kaqala ukusebenza uma ngabe sethola imvume yokusebenza kuleli laseNingizimu Afrika. Kanti-ke intambo zokuqeqesha isikhashana kuleli qembu zizobanjwa nguShaun Bartlett noEsau Mtsweni. Kanti uRamovich uza kuleli nje uza namava njengoba eminyakeni eminingi edlule ubedlala njengonozinti kumaqembu ahlukene kwelaseJalimane kubala phakathi kwawo i-VfL Wolfsburg. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindele kosukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela okamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba sithi khumu ahlangane ngokuzayo.